Ukwazi ukukhuluma nawe kabe kuphatha ne-channel New Flick. Qinisekisa ukuthi uyalike, uyasubscribe. Isizathu sokungasubscribe nesokungalike asikho kangako ngoba akukho okuthathwayo uma usubscribe noma ulayikile ivideo. Uma usuqedile ukuyibuka uyacofa like noma before uyibuka ucofa nje ulike. Ikukhomba nje appreciation ukuthi uyi-YouTube time sahlala phansi yakwenzela le video la ucosha coshe khona. So sibheke namhla la iphupho elikaNono Jack 8222 at Nono Jack 22 8222 uthi ke molweni pastor, ndicela ukuza pastor, uma uphupha ugibele ibhasi nomuntu wakho then imi ibhasi ehle yena iyozinceda ngasese, ibhasi lisuke limshiye mina ngiyiphakathi kwalo, kungaba kushoni? Ngiyabonga. Kuwuphawu lubi ukugibela imoto uhambe noma umuntu wakho egibela imoto ehambe. Umbone egibela imoto. Esikhathini esiningi lokhu isithethe ukuthi kwahlukana, ukwalana, i-break nyana. Ngaba i-break ezoba khona noma i-break up ezoba khona permanently. Yabo, but abanye kuba i-break nyana phinde babuyelane later on. Ake sithi thina number 1, uma uphupha umlingani wakho, kuwuphawu lobuma ugibela imoto umshiya. Lokho kusho ukuthi kungenzeka uzoyeka ukumeseka, ukumsiza noma ukumelekelela ukuze aphumelele empilweni noma belinqubekela phambili. 2 futhi kungenzeka uma uphupha umlingani wakho kube uphawu lokuma ugibela imoto umshiye noma usemotweni imshiye leyo moto, lusho ukuthi ungase umshiye wena uqhubekele phambili nempilo ngaphandle kwakhe, yabona. So ngaba wuwe ogibela imoto umshiye noma le moto oyigibela iyamshiya. 3 kuyenzeka futhi umlingani wakho kube uphawu lokuma yena egibela imoto ekushiya, lungasho ukuthi mhlawumbe wena unokwesabela ukuthi uzokulahla noma uzokwenqaba noma uzokulahleka, wena ungahle ulahlekelwe amandla okumlawula noma ukuba naye. 4 kuye uma uphupha umlingani wakho kuwuphawu lokuma egibela imoto ekushiya ngemumva, lusho ukuthi ubudlelwane bakho bungase buphele, bungase bushabalale, bungase bufekele. Asivale ngokuthi number 5, uma uphupha umlingani wakho kuwuphawu futhi uma egibela imoto ekushiya, lusho ukwaliwa, lusho ukulahlwa ngenxa yokudelwa okuthile, ngenzeka usekudelile, yabona, sengahle akushiye, sengahle akulahle, akulaxaze, akudampe, yabona. Noma uzoyeka ukukweseka, uzoyeka ukukusiza, uzoyeka ukukulekelela la sukudinga khona usizo nokwelekelelwa, yabona. Siyabonga kakhulu, be blessed. Siweni phansi namadolo.